Bafowethu ngithi nje ake nami ngisike elijikayo. Ngiyathanda ukusho ukuthi khona amagama mhlambe kufanele thina njengabantu beyinhlangano siwaqaphele ukuwasebenzisa emphakathini. Ngizosho isizathu futhi salokho ukuthi why ngisho njalo. Uyabona ngike ngafunda iposter yenye inhlangano enkulu ebithi Ayihlome. Ngisakuqedela okuningi ngoba ukuhloma kwayo angikwazi ukuthi kubhekephi. Yathi Ayihlome izobe ihlangene emabhida Ayihlome. Yazi mangibuka Ayihlome bese ngibuka i-incident yasophongolo. Icishe lento isitshela ukuthi amagama esiwasebenzisayo abanye abantu bawasebenzisa ngeyabi indlela. Kahle kahle what happened ephongolo kuma-by-elections la besibuka khona i-ANC idonsa amatende noma imakhi not imakhi igazebo ye-MK. Ububona ukuthi ngempela leli gama lethi Ayihlome kuyofanele ukuthi lifundiswe enhlanganweni nalapha emazingeni aphansi ukuthi Ayihlome uchaza ukuthini, ngoba kuzofa abantu sinamagama esiwashoyo ngemlomo yethu kanti abantu i-interpretation yakhona ithi asiphume siyokulwa ngoba sithi Ayihlome, yabo. Umuntu awubonge umphakathi wona wasephongolo ukuthi noma usubonile abanye besebenzisa indluzula kodwa wangayishintsha i-mandate yokuthi sekufanele abanye babone ukuthi umhlaba uyabaphelela. And njengoba ubaphelela umhlaba, that means emandleni abantu bayaphuma. Abahamba ngezimoto nama-bodyguard akabeqala mhlambe nawo efuna imisebenzi angayenza after 2024. Iqiniso lithi bafowethu sekumele sihambe siyovota manje, singavoti ngemizwa yokujabula kwesikhashana yama-food parcel ama-food parcel, angisho njalo into ejwayelekile. Sekufanele manje sikhulume ngokuthi siushintsha kanjani umhlaba wase-South Africa. Ayikho into ebaluleke njengokuthi namhlanje iy'ngane ohlezi nazo ekhaya ubuke ikusasa lazo lingo-2024 ngosuku lokuvota. Ukuhlupheka kwakho kungo-2024 ngosuku lokuvota. Ma uyi-graduate ungasebenzi, usuku lwakho lokuba liberated lakho wena uqhubele i-ANC business as usual. Njenganje we need to stand up as a country and sinikeze abantu, angizukusho ukuthi baphi u-2/3 majority. Niyabazi abantu efanele banikeze u-2/3 majority ukuze bakwazi ukuthi bashintshele imithetho. Siyayifuna i-referendum yala e-South Africa. I-referendum siyayifuna. I-social justice of land and economic freedom siyayifuna e-South Africa. Sifuna kuguqulwa imithetho e-South Africa. Hayi lento esibona yenzeka nale eqhubekayo e-South Africa. Liyakhula izinga labantu abangasebenzi. Iyakhula impilo engaphansi kwengcindezi yenhlupheko. Ngeke ngibale inhlupheko but niyazi ukuthi la e-South Africa bafethu kuyahlushekwa ngempela futhi khona imizi ekulala khona kungadliwe. We understand. Abantu bayintshontsha imali baze baphelelwe unembeza ukuthi kusekhona abantu ngempela abahleze enhluphekweni yangempela. So kunini ama-South Africans angeke salokhu njalo sime intabeli sintshela ukuthi hayi bo bafethu ishintsheni i-ANC, silahlekelwe i-meaning yokumela umuntu omnyama. You understand? So kubalekile ukuthi bafethu nishintshe i-ANC
kulonyaka ka-2024 sifuna 2/3 majority. I-2/3 majority ke ninikeze laba abantu ngempela enibabona ukuthi bazoshintsha umhlaba, hayi komalema, sengisho abantu abazoshintsha umhlaba. Niyabazi ke nini, senibabonile futhi. Ngiyabonga.